Now umyalezo oqhamuka kwiMakhanya HQ offices. Lo myalezo uqhamuka kwi-headquarters offices kaMakhanya. Uthi umyalezo kini Ndlu kaZulu. Angeke ngisasho lutho ngesilo senu lesi enazi khethela sona. Nasamkela ngeke ngisasho lutho ngaso. Ngibonile laphana isolezwe lizama ukubuyela egemini ngami. Isolezwe lenu leli iphepha leli eladuma kakhulu ngamanga. Selizama ukufuna ukubuyela kwi-trend ngegama lika Max Makhanya. Sithi ke singoMakhanya sehlela ngezansi siphuza amanzi. Angeke sisakhipha any video noma any inkulumo ekhuluma ngesilo senu. Thina singoMakhanya angeke sisasho lutho maZulu ngesilo senu. Ya. Ngeke nje sisasho lutho ngesilo senu. Iwona miyalezo ophuthumayo lowo obheke esizweni samaZulu esinesilo saso. Ngeke ngisasho lutho ngesilo senu. Ya. Bekuthi angisho njalo nje. Wena obhala jikelele ngizwe kuthiwa unobhala jikelele wena Nyandeni lapho kuthiwa unobhala waseNdlunkulu. Lalela wena obhala angeke ngisasho lutho baba, ngeke ngisasho lutho. Yehlisani nje imimoya, yehlisani imimoya bakwethu amaphaphu phansi. SingoMakhanya sithi sikhipha lo myalelo ngokusemthethweni officially. Sithi angeke sisasho lutho ngezigigaba nezigameko namahlazo esilo senu. Angeke sisasho lutho bakwethu, sesizogcina ngakho ukubabaza nje. So lo sibabaze njalo singoMakhanya angeke sisasho lutho, awasekho amagama esiwaphimisa. So lo siqhumela ngaphakathi nje sibabaza sithi namanje siyababaza sithi sesizogcina lapho nje sibabaza bese siqhuma sithi ya ngesilo senu angeke sisasho lutho bakwethu. Sibonile ukuthi kuba bhlungu enhlizweni zenu masidalula amahlazo esilo senu. Ngeke sisasho lutho ke singoMakhanya sehlela ngezansi sithi amaphaphu phansi imoya phansi ayidlule ayibencane. Angeke sisasho lutho singoMakhanya offices ngesilo senu. Bekuthi nje angidlulise lokho. Ebese ngikhipha umbuzo ukuthi wema Nazareth ake niphendule lo mbuzo. Yini umsebenzi kaShembe kwi community nje kwi society? Usiza ngani uShembe kwi society? Sike sahlaselwa zikhukhula la. Wakwasiza ngani uShembe? Sihlaselwe yikhukhula. Naku recently iMK kade isukume imenge inyawo, ihambisa oblanket, ihambisa ama food parcel kubantu bentante emanzini konanda kuphi. Yini umsebenzi kaShembe bakwethu? Lo mbuza ngubuzi kabi, akuyona indelelo le, angideleli bakwethu, angithuki inhlamba, ngibuza nje umbuzo. Yini umsebenzi kaShembe? Siyazi ukuthi amaRoma afike asakhela izikole la. Thina nje sikhuluma nje sifunde ezikoleni ezazakhiwe umbuso wamaRoma. Nezingane zethu namhlanje zifunde ezikoleni ezakhiwe inkolo nombuso wamaRoma. Inkolo nombuso kaShembe wona usenzelani singabantu abamnyama ikakhulukazi kwaZulu Natal? Yini esizwa ngayo? Sisizwa uShembe. Usiza ngani uShembe? Wake wasenzelani uShembe siyisociety? Ngoba amaRoma singayikhomba izinto azenzile esuka lephesheya kwelwandle. Afika amaRoma akhe izindlu zama building ekwakuhlala kuzo ama orphans.
akha izikole amaRoma sikhuluma nje kumanje kufundwe ezikoleni zamaRoma even ngisho ama universities akhiwa amaRoma namadolobha akhiwa imibuso yamaRoma. Umbuzo ke uthi kanti umbuso kaShembe wona uyenzelani society? Kunezingane nje ezifunda zingenama uniform khona kwaZulu Natal lali originated khona isonto kanye nombuso kaShembe. Umbuso kaShembe nesonto uyenzelani community? Yini umsebenzi kaShembe emphakathini? Sitholani ngokuba noShembe? Sisha isifuba sithi sinoShembe wethu kaZulu, sinenkolo yethu kaZulu, inkolo yabantu abamnyama. Le nkolo yabantu abamnyama babenefita ini abantu abamnyama ngayo? Siyabona yona yandisa imizi uShembe lo wakhelwa imizi yonke indawo le. Unemizi yonke indawo. Umbuzo ke uthi umphakathi ke la kuphila khona leli sonto phakathi kwawo, uShembe uwenzelani umphakathi? Ziphi intandane ezondliwa uShembe? Ziphi ingane ezikhokhelwa uShembe ezikoleni? Bapha befelokazi abondliwa uShembe? Ziphi izikole zabantu abamnyama ezakhiwe umbuso kaShembe? Usenzelani uShembe sumphakathi wamaZulu especially eSouth Africa? Umbuzo nje lowo o innocent bakwethu, awuhambi nanhlamba, awuhambi nakuxeka, umbuzo nje o straightforward. Yini umsebenzi kaShembe kwisociety sakhile nje? Yini umsebenzi kaShembe? Angibonge ithuba.